Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthukuthele uyaveva usonhlala kahle osola umphathi wakhe ngokumisa emsebenzini njengoba enqaba ukuzitika naye ngocansi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi lanibolo khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamwelekela igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli nga YouTube. Ngokela usilandele ekhasini lika Instagram @zwide_media. Uthukuthele uyaveva usonhlala kahle unokuthula amandinyane engcobo waselindelana eThekwini oqophe ivideo maqede wayisabalalisa enkundleni yokuxhumana ku Facebook ekhala ukuthi ubhoquza ekhaya nomnyeni wakhe emva kokuba inqabe ukulala nomphathi wakhe. Umphathi weMuthande Society for Aged umnumzane Sifiso Hlubu uthe ubemfuna uthule ocansini selokhu aqala ukusebenza naye ema-office aseLamontville. Uqhube wathi waqala ukuhlukunyezwa umphathi wakhe ngokocansi uHlubi bese asebenza ema-ofisini asedolobheni. Bengilokhu nganaki ngisitshela ukuthi uyadlala ngeze ngaqala ukunaka ngoDisemba nyakenye ngesikhathi efike emsebenzini edakiwe enuka utshwa lapho. Wathi kumina naye sengenza noma yini sesingathandana sibe nesikhathi sisichithayo mina naye kodwa ke asikho isidingo sokuthi kwazi umnyeni wami. Uchaza umgeli uthi ngabe sengemchitha uHlubi ngamkhipha kulo mqondo ukuthi sijolo. Waqhubeka wathi nabanye abesifazane bayakwenza lokho. Wathi iyenziwa lento kodwa ke ngikade ngingabandwa. Ngathi mina inkolelo yami ayihambisani nokuthi ubhanqe umuntu othandana naye ikakhulukazi osushade naye. Kubeka umgeli uthi kusula ngalolu langa izinto aziphindanga zahamba kahle phakathi kwakhe nomqashi wakhe. Uthe ugcine esemphuca nemonto yomsebenzi maqede wamiswa nasemsebenzini. Ucele ukuba ngenelele noma ubani ukubalekelele kulolu daba njengoba useduve ekhaya akasebenzi nomnyeni wakhe. Ethi into uHlubi ngalolu daba ukuze aziphendulele wenqabele ukuphawula. Uthe lolu daba selisezithebeni zebhodi ngakho ke akukho kuphathelane nalo ukuthi kukhulunywe nalo kube kwabeze indaba. Bafethu ke abantu basale beshaqekele ngalo lo daba. Ngizofisa mina ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.